Angamakhulu amathathu nanhlanu amavoti akhiphe uhlophe kwesokwehlulela, wathi angama-27 eqembu EFF avotela ukuphikisana nokwehliswa kukaHlophe. The result of the division is as follows. There's no abstentions, 27 voted against, and 305 voted in favor. The question is order. The question is accordingly agreed to, and the House resolves to call for the removal from office of Judge President M.J. Hlophe in terms of Section 177, subsection 1 of the Constitution of the Republic. This resolution will be communicated to His Excellency the President. uHlophe usola ngokunxenxa amajaji enkantolo yomthethosisekelo ukuba avune owayengumengameli uJacob Zuma ecaleni ayibhekene nalo. uHlophe ijaji lokuqala kuleli zwe ukukhishwa kulesikhundla ngokuchithwa ngevoti eParliament. Kusenjalo i-EFF ikuphazamisile ukuvotela ukukhishwa kwejaji uNkola Motata. Eminyakeni eli-16 edlule, uMotata washayisa imoto yakhe obondeni lomuzi oseHellingham eGoli. Watholakala ukuthi wayedle amponjwana kanti namazwi awaphimisa emva kokubuzwa ngengozi endaweni yesigameko watholakala ukuthi ayenokucwasa.